Teacher house bamningi amazwi mina ukubonga nje especially ku department of education. I've been here in Kokstad 2005 and I must say as a circuit we benefited. And I'm blessed ukuthi under my period at least college of for ezinhle. I've got a state of an art school okuyiqoloqolo say university. Zakhiwe. Now I've got another one. Sengishoda nge-primary. Mase sakhe nge-primary yokugcina nayo ezilapha extension 7 nice manje apho sasifike. Extension 7 yes ngoba iyona area singenayo i-primary school. Kodwa lokho nje uthi sikubona la izolo nje ngambe yonke le ndawo ufuna ukubuka nje ukuthi i-quality eyakhiwe lesi sikole. It's quality, it's beautiful, and for isimo esiqhamuka kusona kuyathemba lethu. I think ingane zofika ezijabule kakhulu mezibona this particular environment. And isikole bese kusona environment yakhona isikhombise ngokusobala. I think about a month ago Mqondisi last been the best pipe is sewage. While the escolating, iskole sonke. We have to close the school almost a day. Masipale attend alone. It was not the right environment for our learners to learn. But yet, I hope ukuthi umphakathi nabazali leadership yakulo masipala bazosiphatha kahle lesi sikole. Siyabonga kakhulu.